ngami uSamisiwe Ngcobo and this is Amathalente Neziphiwo Talk Show. Namhlanje sinesithambeli sethu esiphiwe ithalente lokugida, uThandazani Luthuli. Ngiyakubingelela botami kunjani? Hayi, ngiyaphila sesonjani. Ngiyaphila nami. Bengingathanda ukuthi ubhoti asitshele ukuthi ukhule kanjani nanokuthi ukhulelephi. Okay. Ngoba usisi nje esengichazile igama isibongo. UThandazani Luthuli. Ngikhulele kaNyuswa eNdwedwe. Ngikhule ngaphansi kwesandla sabazali bobabili uMayo noBaba. Ukukhula kwami ngikhule ngumuntu nje obengamnandi kahle esimeni sezinto zokuphila. Bengumuntu nje bengasho nje ukuthi bengiphila ngokushizile kodwa ngokuthi ke nginoshembe empilweni yami nasekhaya kunoshembe. Waphila. Ngiyaphila kuyimanje ngoba ngila ngikhona. Bengingathanda usitshele ukuthi wamthola kanjani ushembe nanokuthi uMnazaretha wabaze kanjani? Msazane. Hayi, uMnazaretha ngingasho ukuthi ngakhulela ekhaya elikhulu esondayo. Ngakhula kusonto ekhaya, yes. Ngakhula kusonto ekhaya. Ngasho ukuthi umuntu wazalelwe eMnazaretheni. Kwenzeka konke lokhu ngize ngifike la engikhona ingoba vele ngancela khona vele kungisemncane. Kubazali. Hayi, okay, kwakuhle lokho. Bengingathanda futhi usitshele thina nababukeli ukuthi ithalente lakho lomgidi umsuka walo ukuthi laqala kanjani uzufekela izinga kulona manje. Khona ngingasho nje impela ukuthi kwaqala khona nje ngisemncane ngoba ngangilo muntu owuthanda ngisemncane umgidi. Kwakuthi nje makuvunuliwe ebuhleni ngiyibo lo muntu ohambayo uyobukele emgidi kwakusagedole egcaweni elisezansi. Ngihambe ngobuyela umgidi ngimncane ngangisaphathwa ngiqoqosho. Emva kwalokho wabona uma ukuthi hayi sengikhulile sengakwazi ukuthi ngisigqoke isikotshi wasengifaka esikotshini ngithathe kwakunobaba wami nje omncane engiphathi makuyogidwa ngivunulise ngibeke lapha eqhulwini. Hayi ngawuthanda umgidi ngawuthanda umgidi. Kwafika la ekutheni ke sengikhulile ke la ngangila eminyakeni yo-12 13 sengikwazi ukuhlukanisa izinto ke lapho. Kwase kuba khona ke iqembu elisungulayo. Kwalisabizwa ngesidumbe ngaleso sikhathi. Isidumbe esisuka esidumbini esikhulu esikhona njengamanje ekugida khona omalume uGumede noba usisakhona namanje. Yes, ekhona. Sase siqala lapho singena esikotsheni esibombe esithe ukukhula. Hayi sagida ke lapho ke uthando lomgidi lukhona ngoba lisekhona namanje. Saya kuphi ekutheni manje siphume kule sikotshi lesi esibombe sesikotsheni esimnyama. Ngicabanga kwaku 2013 no 14 isiphuma sesikotsheni esimnyama. Sagida ke esikotsheni esimnyama sise igenge yesidumbu lesesincane. Kwahamba kwathi ngo-2017 sasishintsha. Ngokuthini khona abanye abafethu abaphuma kulayini. Ubese kulomgidi wethu lo sasogedi sase sithola amanye izinsizwa zoNyazi. Lezi zinsizwa lezi sase sivula i-team entsha. Lesibizwa ngephara nation. Yes. So uthando lomgidi nje ngingasho ukuthi nje into engikhule nayo engawuthanda kusemncane and ngawuthola kanjalo nje umgidi. Bengingathanda ke mhlawumbe nababukele emakhaya bengathanda ukwazi ukuthi njengoba ukwazi ukugida which challenges did you come across ngenkathi usakufunda nanokuthi wafundiswa oba wakufundelaphi? Ya ngizoqala la ukuthi ngakufunde lapho. Ukufundela khona ngangihlala komalume. Ngakufundela komalume ukufundela umgidi. La esazivivinya khona umalume mhlawumbe bamazi ngoTimothy. Ogida lapha kuleni wasesitumbeni. Uyeke umuntu ke owasenza sabe lento esiyona njengamanje.
ngicabanga ukuthi mhlawumbe iminyaka ezivivinya mhlawumbe iyayizela la ko-7. Ngosamncane. Ezivivinya ngempela until kwaze kwaba siphume esikoleni emakhaya size eThekwini. Sase sifika la eThekwini ke sesiqhubeka sesivivinya thina. Kwase kuba khona ke omunye umfowethu okuthiwa usikhanyisa sesicela ukuthi sicela eqhubekele egcine khona umfo o egcine khona umalume. And then emva lokho ke sasiqhubeka ke nomgidi ngafika la engikhona. Ngenxa yokuthi ke uma ufuna ukufunda umgidi kuba kuwena ngaphakathi othandweni ukuthi okay yonke into engiyenza ngomgidi kumele ngiqale ngibe kuphi othandweni. So ngawufunda kanjalo umgidi ukuthini ngilalele lokho engitshelwa khona umalume Kwenza. ngikwenze ukuze ngiye la engifuna ukuya khona kusasa ngoba sengiyilana namhlanje ngomgidi Nabantu bekwazi futhi bekuthanda bayangazi njengoba udumile ngoba nje ngaduma ke ngevideo yakho uvuka embedeni. Ya ngaduma ngalo video leyo kodwa ke angayi kunjalo ngingaduma ngempela ngoba ngidumile namanje. Ngiyeza ngani bakubukele nezwele emakhaya. Bengathanda ke ukuthi uThandazani usichazele ukuthi uShembe yini into ayenze etshengisa ubukhulu bakhe njengoba simazi nje ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngana kwethi uShembe impela uyazenza imali ngoba ngikhona la mhlawumbe ngaba ungazi. Ngaba ungazi ngoba ngikhumbula kahle ngo-2003 or 2004 kwakuzovala umhlangano entabeni engcwele ilento inhlangakazi kodwa wawusuvala ebuhleni ngaleso sikhathi leso lapho ke saphuma khona nomndeni wasekhaya kuyisabatha ekseni siya kuphi ebuhleni sovala umhlangano. So ngesikhathi siphuma ke ekhaya saphuma ngemoto somndeni eyiveni saphuma ke sasesihamba ke ngokujwayelekile uma kuphunywa ke ekhaya kwemhlanganweni kungena indlela ngasenhla kokuthandaza then mase kuyahanjwa asakwenza ke lokho ke lapho ke sahamba ke kwasho ukuthi ubaba esasihamba ngayo ngemoto kwakumuntu owayethanda ukugijima into engakagcwali kahle lento steering sahamba sahlangabezana nengozi ngaphambili. Leyo ngozi leyo yadala ukuthi ngigcine imoto iginqile. Angikhumbuli lutho ngaze ngayibona mina sengisekhaya ntambama ukuthi ngobe ngebuhleni wangibela kwashiwo ukuthi hayi iginqwe nemoto kanje kanje. Lapho okwalimala khona umfowethu nokhulu kwase kulimala mina. Nakhona ngithina sisibazi nasi ngalimala ingozi nemoto. Sambiza uShembe ngoba sasiya kuye uNkulunkulu and ngabona futhi ukuthi makuthiwa besami into zasemhlabeni oyini bengeke sisinde kule ngozi. Ya kunjalo. Ngingasho nje ngithi kubantu abakuthandayo ukugida nabakufisayo kodwa bangakuviki kuleli zinga leli abathi bafuna ukufika kulona wena nje njengoba uThandazani waziwa njengephara loNyazi. Imaphi ama-advices mhlawumbe ongabanika bona ukuthi beze befike kuleli zinga leli abafuna ukufika kulona ngokomgidi? Okay, so okokuqala nje uma ufuna ukufika kuleli zinga le mhlawumbe nami ngikulona njengamanje umgidi. Oqala umgidi kumele uqale ube wena uthanda. Thanda umgidi and then masosondela nabantu lapho abawazi umgidi. Ukuze bezokucathulisa yabo bekufundisa umgidi until uze ube right ufike kuleli zinga lelo ufuna ukufika kulona. Ngaleyo ukuthi usondele kubantu ungafuni ulwazi lomgidi ngeke ukwazi umgidi already vele. So mafuna ukwazi umgidi sondelana nabantu abazi umgidi ubalalele lokho abakushoyo ukuthi kwenze. Ngoba kunezinto ezikhona la esontweni umagido kunamagama esiwahlabelelayo ahlukene. Khona amagama uthi ukugida elinye kumele unyusi yawo la wehlisa lento la yabo kunjalo nje. Lawo ma challenge la umele uthi uma uyofunda umgidi
uyofunda lezo zinto ama-movement awo umgidi ukuthi okay umuva kanje uhlatshelela kanje. Ngale kwalokho umgidi ngeke ufunde uma ungafundanga lezo zinto noma ungayilalelanga lezo zinto isikhathi utshela. Uma ngathi cela ungichazela nje ungitshele nje ukuthi njengoba baningi abantu abawazi umgidi abo baningi futhi nabadumile mhlambe ama-challenge omgidi maphi? Ama-challenge omgidi ayemaningi. Angiphe nje ambalwa. Maningi ngoba suke sigida nje sisuke sibhekiwe kahle kahle ezweni nasesontweni ukuthi kahle kahle lento esigida ngabe yiyo na ekaNkulunkulu esimkhonza uNyazi lezona. Okokuqala ngesikhathi sigida kunokuthi kuzoba khona vele abantu abasibukayo ukuthi labantu bagida umgidi lo okashembo kanje. So kunama-challenge azofika kuthini ukuthi okay ngoba sigida kanje hey labantu bagida kanje awesiba-challenge ekutheni behambe beyogida nabantu abakanje lakhe emcimbini. Lapho sesithola ama-challenge ukuthi okay yazini sekuyaqhudelwana ngawo lento le yashembe emnandi kanje. Wona ama-challenge maningi. Because nasemshadweni yenzeka ama-challenge. Ngoba nathi sinawo ama-challenge ehleli siwadlala and akhona kunamanye sisazowadlala. Sisazowadlala. Oh okay, manje nje mengahle ngibuze ngamagame enijwayele ukuba nawo nanokuthi abantu banimema-ke nje emshadweni yabo yabo noma mekukhona ezinye izinto enizenzayo abantu benimema mhlampe ikhona mhlampe igame enizoba nayo nje from namhlanje kula ma-weekend azayo ikhona igame enizoba nayo? Seyiphara nation ikhona igame ezoba ngalo isonto lesiya kulona mhla ka-12 izobe isemangangeni. Nenkosazane esiyiphelezelayo-ke isuka oThongathi siletha la emangangeni. Manje uredi nje? Ngiredi kakhulu lonke nje kuswela nje yonke lenye linyanga siphuma kuyona iqalile nje impela besihleli nje impela sijima namakhosana amaphara. So nje ngesonto nje impela izobe ikhanda. Nizwele-ke babukela umfana omncane echaza ngethalente lakhe aliphiwe uShembe uNyazi lezulu nanokuthi uchazile-ke ukuthi umgidi yena into engaphakathi kuyena. Siyabonga bhuti ukuthi ube nathi uyeke izinto ongahluzenzi ngosuku lanamhlanje. Siyabonga nani babukela usinsipha indlebe. Inkosi ithele umusa.